Linda, ngiyasizwa isicelo sakho ukuthi-ke ngishaye uKing Bakka beno 2+2 ngezulu. Ngiyasizwa umuntu omane umshaye ngaphandle kwesixwayiso. Isixwayiso-ke sa2+2 angeke ngimshaye ngezulu ngoba kenze lutho umuntu o-wrong uKing Bakka. Naye-ke kodwa u2+2 ake vala umlomo abe yindoda angalokho ephendulana noKing Bakka. Wena King Bakka, naka umsebenzi wakho uphume ekeshini zabanye abantu. Uma kuyisikesh, okay, awungene kuso, angithi sagwajobe no2+2 phuma-ke kuso. Naka umsebenzi wakho, naka idamu lakho lelo ofuye kulo, uphakele edanyini ngendlela ophakela ngakhona. Nawe akekho wakwakugxeka noma wakwakhuluma ngawe kabi. Angikaze ngizotrenda la ngomsebenzi wakho ugxekwa umunye umuntu. Ngiyanihlonipha nobabili. King Bakka, uzama ukuphatha njengendoda mntamkhulu, ube isibonelo njengoba sesikubona ukuthi usukwenye level ngenxa yedamu lakho, uphathe kahle.